revival le elizinsukwani ezimbalwa, we are catching up with what God is doing. I want you to listen very carefully. We are catching up with what God is doing globally. uNkulunkulu une calendar lakhe, uNkulunkulu une plan yakhe, une year plan yakhe, une generation plan yakhe. Each and every generation indlela uNkulunkulu adilana ngayo nayo ayifani exactly ne generation adile ngayo. Mayithi uNkulunkulu kaAbraham zikhona izinto ayezenza noAbraham ayizisho kaAbraham angazange azisho kuIsaac. Usakhona asiza ukuthi uNkulunkulu wathi kuIsaac akathathe indodana ukuphela kwayo anikele ngayo kodwa washo kuAbraham. So each and every generation uNkulunkulu neplan yasemaphakade ngalo generation. Uzathi kuJoel ensuku zokugcina ngiyothulela umoya wami phezu kwenyama yonke ensuku zokugcina. Kunemfihlakalo athi uPaul lemfihlakalo befihliwe in generation past, kuma generations adlule kodwa yembuliwe manje. In fact, it's one of the reasons why uPaulos wavusela ukuthi eze nezimfihlakalo ebeyifihliwe kuma generations adlule. And enye yezimfihlakalo uKristu kithi ithemba lenkazimulo. In the New Testament ayaziyo indaba kaKristu ohlala emntwini. Kodwa kufike igeneration lapho yembulwa khona. Now kwisizini bazalwane of a great revival globally. Now imvuselezi njengalezi zizofrequenta ngoba prepare ibandla for major two things. One, for the coming of Christ Jesus. That's number one. Number two, for a correct response yebandla ensuku zokugcina before the coming of Jesus Christ for the church. Kusho ukuthi ngamanye amazwi lemvuselelo izos prepare for the bridegroom, izos prepare for the last days or end time revival. Because le revival ikhonto enzayo nesiqalile ukuyenza actually uJesu athembisa yona ukuthi ibandla lakhe uyazilungiselela lona ngesigezo sezwi ukuze alipresente kuye. Kusho ukuthi is coming of Christ for the church lingcwele lingenasici lingenambimbi lisenkazimulweni. That's the type of the church that Christ is coming for. Now okwethu kuba sivume umatron of honor ozosiphelezela siyohlangabeza umyeni wethu asilungiselele umyeni. And ke umoya ngcwele mayifika kuthiwa siyoba ufakazi kanti futhi umoya ngcwele uyena osprepare to meet our bridegroom. Uyena umoya ngcwele ethi mayifika afikele ukuthi uNkulunkulu asebenze icebo lakhe njengoba esho ukuthi ngofaka umoya wami ngibenze bagcina izimiso zami noma benze umsebenzi wami ngomoya wami. Engakafika umoya ngcwele noma bebehamba noJesu for 3.5 years kunezinto babeshoda ngazo uJesu uyasho naye. Uthi uJesu nginokuningi bengikufanele bangabe ngiyakhuluma kodwa ngeke nikwazi ukwamkela manje. Kodwa sengihambile khona ozemva kwami umoya ngcwele yena uzoniholela kulo lonke iqiniso, uzonifundisa konke enganifundisanga khona. Kodwa uyothatha kokwami lokho bengithe nginganitshela kona kodwa isikhathi asikabi right ukuthi nginganitshela kodwa ngizonitshela mayesefile ngoba uzobe ethatha kimi anibikele. Hayi inkosi yami nisekhona bazalwane. So that is why iBhayibheli in the New Testament alipheleli kuma gospels. Liwele ibridge lencwadi yezenzo liwelele kuma epistles. Lapho sekukhulunywa khona izinto uJesu angazange azisho kodwa ezimfakazelayo uJesu. Usekhona la? Lapho kukhulunywa khona ngo 9 gifts of the Spirit uJesu azange asho.
or 9 fruit of the Spirit, uJesu azangasho. Kodwa zonke zivumelana naye, zivumelana noJesu nabaprofeti. So abapostoli bayazitolika ngoba baphethe equipment of equipping the saints for the work of the ministry by the hands of the apostles. Abapostoli baqale kahle ungena emsebenzini encwadini yezenzo. Sebevaye e-upper room. Bagcwaliswa ngamandla kaMoya Oyingcwele emveni buJesu baphefumulele ngomoya we-regeneration. Mayivuka wabafile wabaphefumulela wathi yamkelana uMoya Oyingcwele. Waphinde wathi anginishini izintandane ngizonishiya nomduduzi sengiyakubaba ngiyonicelela kanti yini kanti beyamkela. It was the Holy Spirit in a category of regeneration according to the book of Titus. uMoya Oyingcwele uyafika kuwe as a spirit of regeneration or new birth. Second, aphinde afike as the spirit of power. Ukuthi uqale uphile impilo enqobayo, uqale ukuba uphile impilo eyenza i-assignment, umsebenzi uNkulunkulu akubizele wona. And umsebenzi kaMoya Oyingcwele njengoba eqale wangena kuwe as a spirit of regeneration, uphinde angene kwenye category where he is the spirit of growth. Akuthathe from glory to glory to the image of Jesus Christ. Ambumbu Kristu abonwe ngabantu Kristu kuwe. Usekhona? Yes. So le revival ke, it's a part of a preparation of the saints for what God has started to do with season of a great end time global revival. In our characteristics are powerful. Actually, uJesu kunezinto azikhulumile azange agcwaliseka ngesikhathi. uNkulunkulu uyakwazi ukukhuluma into igcwaliseke after 4,000 years. Wakhuluma Genesis 3 verse 15. Wathi inzalo yowesifazane yochoboza ikhanda lenyoka. Kwaphela 4,000 years. Kwathi ngesikhathi esasimiswe uNkulunkulu according to Galatians chapter 4 verse 1. Wazalwa uJesu ngembewu yowesifazane. That 4,000 years siumbona ese 4 days laphana as a type or a symbol. uLazaro uyagula wagcina efile. Uma efa uLazaro zaba zine izinsuku efile. uJesu afika ngosuku lwesine. So usuku ngokwesiprofeto limele 1,000 years. uAdam wafa ngokudla emthini on the very day and moment kwaqhabuka ubudlelwane phakathi kwakhe noNkulunkulu. uNkulunkulu wamfuna embona. Wathi Adam uphi? Kanti uNkulunkulu sezindaweni zonke uyambona. Umbuza ngoba kunqamuke iconnection phakathi kwakhe kwase kuba khona udoga lobutha phakathi kwakhe noNkulunkulu. Usekhona la endlini. So he died there right at the beginning of the history of mankind. But ngoba uNkulunkulu nomusa, on the 4th millennium xaya ekupheleni ngo-4 of 3 BC wazalwa kuKristu. Ngo-30 AD wasiyela esiphambanweni. Actually waqala ukwenza umsebenzi uNkulunkulu wamthume wona. And then for 33 years uthe mawuphethwa waphethwa ngokuthi aye esiphambanweni ayosithenga. Sase siyabuyisana noNkulunkulu. But because of his grace bazalwane ngoba mase siyabheka igrace before uJesu azalwe iqale from the days of Adam.
ihamba ziyofika kwaAbrahama yadlula ithe mayifika kuMose kwaqala umthetho wahamba ibanga umthetho school master wahamba kuthe makufika uJesu waphela umthetho kwadabuka into wangethempeli wabuya loya Musa wabuya sewuzela uJesu usekhona ya uSara nje umele iGrace uAbrahama umele uNkulunkulu yabona uHagari umele umthetho and then ngesikhathi uHagari exoshwa kusho kuphela kwesikhathi somthetho uSara wabuya this time esezozala uIsaac manje thina sivuswe ngesikhathi iGrace sesizalele uJesu in fact iGrace la ibuya iphethe izinto uNkulunkulu azikhuluma kobaba bethu Abraham Isaac and Jacob uyayizwa into ngisho so kule new dispensation ye grace sibona umthetho uphelelisiwe ngokufika kaJesu njengoba ethi akezile kuzochitha umthetho nabaprofeti uzogcwalisa meaning uyi-fulfillment ngesingisi to fulfill mawuthembisa into ubusuyafika uzokwenza isithembiso uzogcwalisa so umthetho was the schoolmaster pointing us to Jesus uJesu wakugcwalisa konke okudingwa umthetho umuntu azange alungisiswe ngomthetho umthetho waba isibuko ne reason emntwini in fact umthetho was exposing how evil helpless dead man is it was the reason for men to see how much he needs the grace and the mercy of God ezangothando lukaNkulunkulu so njengoba sinale mvuselelo eyebandla kodwa mema kuyo insuku zincane zona kodwa sizohlala siba nalezi mvuselelo which are preparing us for what God is about to do and the coming of Jesus Christ again. We're not just in the last days, we're at the end times of the last days. We're right at the end of the end times. Oh, let me say the end of the last days. So a day before the Lord is 1,000 years. Nikhona nonke bazalwane? So si generation ke uMoyingcwele benikwe 2,000 years egcina ibandla emhlabeni. Makuphela u2000 kufuneka lithathe ibandla alithi shwi awuhlanganisa noKristu emkhathini. Manje mawuthi uyabala from the days of Christ up until now. Ngokwe Gregorian calendar sithi 2026 of which we are the last generation that will see the coming of Jesus. It's not going to be church as usual. uNkulunkulu is summing up every msebenzi wakhe ngegeneration ayiplane emaphakadeni diyona ezoba right for the grace of the last days. Hey my God, it is not haphazard for you ukuthi uzalwe ngo1955 1967 1981 ubususindiswa ngalezo ikhathi zo 81 85 95 2011 2023 usindiswe towards ukuphela kwedispensation uMoyingcwele ebusy njobe bethenjisiwe ukuthi uzosigcina ukalelwe na isikhathi uzosigcina isikhathi esingakanani ebese yasithatha sithi shwi njenge sky ship ethwala billions of passengers to meet the Lord in the air. Asizuzindizela kuyohlangabeza uJesu sizondiziswa into esayamkela ngesikhathi sivuma uJesu. Hey Nkosi yami, asizuzindizela ngeke undize ucross inkanyezi ngamandla akho yamkela oh my God, yamkela iflight ezokuthi shwi isky anganoma ngayibeka kanjalo lento oh Nkosi yami spacecraft
akuzothi makuthi ve icilongo ingilosi enkulu iyona ezofutha icilongo bese umoya ngcwele esithatha njengebandla asithi shwi ngokuphazima kweso sicross inkanye ezicross ilanga sicross inyanga sicross the first and the second heaven siyongena kwi third heaven within a fraction of a second. Nkosi yami. That is why ethi uNkulunkulu mayikhuluma ngoJeremiya ekhuluma isithembiso sokuthi kule punishment noma kule discipline ayenzayo kubantwana bakwaJuda ababemhlubukile. What I'm going to ngifaka uswazi oluncane lika 70 years nise Babylon. But anizuphelela khona. I know the plans I have for you. Iplan kaNkulunkulu ngebandla imile kuze kube phakade. Angiphinde kufana noma ethi phezu kwaleli dwala ngiyakulakha ibandla lami. Amasango eHades lelo verse kafuna sikhulume ngalo. Ukuthi isizwe esivuswe uNkulunkulu esingeke sichiche esingeke siphele out of the face of this planet. Njengo Israel, the natural Israel, thina singo spiritual Israel. Nikhona? We share the same father, uAbraham. Isizwe esincane kodwa asikho isizwe esizondwa njengesizwe sakwaIsrael. Asikho isizwe okuliwe naso sa colonized izizwe zishintshana ngazo empires beshintshana ngazo kodwa simile. Why? Lithi iBhayibheli uIsrael akaqedwa. Sengisho the uIsrael lo o natural, uIsrael lo ose Middle East. Isizwe established 4,000 years ago. Angana mani yangizwa yini? 2,000 years before uKristu afike. Savuswa saqalwa ngoAbraham. Ziningi into ezazenzeka up until today. Lesi sizwe has survived 4,000 years. Our empires has come and gone. Wasala uIsrael. Ngempi yesibili omhlaba kwafa 6 million Jews. But amaJuda are still here. Manje kuthiwa uIsrael akaqedwa ngoba uNkulunkulu akaguquki. Nathi esingama spiritual Israel asiqedwa ngeke ungiqede nje mina. Ngoba uNkulunkulu wami is the same yesterday, today and forever. Amasango eHades ngeke angehlule. Yizwe indaba. singu-Israel spiritual. Saplanwe emaphakadeni soba khona. Saba imfihlakalo engabonakali nakwaprofeti in the Old Testament. You cannot easily see the church in the Old Testament. Liqhamuka limfihlakalo ibandla limystery edidu uSathane. Washingo nyama umndeni kaJuda wathi phezu kwale revelation yakho Petro, I'm even changing your name. You are highly blessed to have a revelation of who I am. Ngizohlanganisa le revelation yakho noma kaNkulunkulu enekwe wena ngiyihlanze nebandla engizolakha. Ngale revelation evele kuwe ingavele enyameni nasegazini uyinikwa ubaba ukuthi ngingubani. Phezu kwalo revelation ngizokwakha ibandla lami. Ngilakhele phezu kwami. Lakhiwe yimi. Lingelami. Namasango eHades ngeke alehlule. Sengasho nami ngithi bazalwane. Iqiniso leli ukuthi amasango eHades ngeke alehlule. Uyabona? From 1966 ngisindiswa to 2026 ngisasindisiwe. Ngingasho nje ukuthi David ngingake ngamusha manje sengimdala angizange ngimbone olungileyo eshiwa. Ibandla uNkulunkulu uthe ngalo, I will never leave you and I will never forsake you. That is why we are still here.
yabona lama groups awu-2, u-Israel, natural Israel no spiritual Israel, abathandwa. Ngisho igama likaJesu alifunwa kulo mhlaba, kodwa liya exist. Nencwadi ekuthiwa iBhayibheli ayifunwa, kudala beyishisa kodwa ayipheli. Iyona ncwadi esagcina irecord lokuthengwa kakhulu emhlabeni, iBhayibheli. Iyona ncwadi interpretwe in many language ngaphezulu zonke ezinye incwadi, iBhayibheli. Ukuzondwa kwayo akuzange kuyenze iphele, iye igena amandla ngokuzondwa kwayo. Lifunda ukucabanga lonto uma ufunda iBhayibheli. Uthi ngifunda incwadi manje, all the libraries of the world that cannot stand against. History books or encyclopedia, they are not able to go further to the past as the Bible can go. Ayikho history echaza ngoLucifer. Ayikho history echaza ngokudalwa kwezulu nomhlaba. Iyazama iscience kodwa ayifiki to the history that is written in the Bible. And ayikho incwadi epredictor ekhuluma ngefuture as far as the new heavens and the new earth. Ayikho. Ayikho incwadi accurate and up to date than tomorrow's newspaper when it comes to prophecies. Very accurate. That is why it must be your final authority. Hlala ezwini, yima ezwini, yidla ezwini, khuluma izwi, cabanga lona, lihambe. Liphethe into zakho, liphethe into uNkulunkulu akuprovide zona. Limbewu engenakonakala. Yabona nje malithi ngemvimbo yakhe siphilisiwe. Bamba lapho ke. Ungabusangena nokuthi hayi uNkulunkulu mhlambe makwenzeke engangiphilisi. No, uNkulunkulu akaqamba amanga nangethi uphilisiwe ungakazalwa. Bamba lapho, ima lapho ke. Uma ufa lapho kuzobe qala ngakuthi kufa umuntu okholwa yizwi ukuthi uphilisiwe. Nkosi yami. Tshela makhelwane sisemvuselelweni. Esilungiselela imvuselelo. Sheshani, sisemvuselelweni esilungiselela imvuselelo. Glory to Jesus. Hallelujah to God. Right. Ngicela sifundele le verse Amahubo Amahubo 85 verse 6. Ngasifundela. Yes. Awuzukusivusa sibuye siphile ukuze abantu bakho bathokoze ngawe na? Ophinde futhi. Awuzukusivusa sibuye siphile ukuze abantu bakho bathokoze ngawe na? Amen. Ukhona ophethe English asifundele leyo ndawo. Will you not revive us again? Let your people may rejoice in you. Will you not revive us again? It's like Old English. Will thou not
revive us again, that thy people may rejoice in thee. Lapha kuHabakuk, encwadini kaHabakuk, I was chapter 3 verse 1 and 2. Chapter 3 verse 1 and 2. Umkhuleko kaHabakuk, umprofethi, Yes. ngesishiyagalombili. Jehova izwile umlilo ngawo, ngesaba izenzo zakho. Zivuselele phakathi kwaleminyaka, wenze ukuba zaziwe kweminyaka. Ukhumbule umusa nasolawulo. Amen. Verse 2, uthi, O Lord, revive thy work in the midst of the years. In the midst of the years, make known thy work. Since umsebenzi wezandla zakhe, bazalwane, uma ethi uHabakuk la siyangena, vuselela umsebenzi wakho kule minyaka. To revive means to bring back to life, to restore what has become weak, to renew spiritual strength, to rekindle what has grown cold, to restore effectiveness, cause something to flourish again. Kuneculo ethi khona kumbe inhlanzane efihlwe emlotheni. Vuthisa Jesu lumlilwana, ugcine sewilanga ungaseyona inhlanzi. That's what the revival is all about. Is to rekindle, to bring back those things that were there when you were born again. You know, uDavid mayivumisono sakhe le unendawo ethi bring back the joy of my salvation. Lasifunde khona eqaleni ukuthi uNkulunkulu mayesivuselela inhliziyo zethu zizoba nokuthokoza. Imvuselelo ifika nemisebenzi emihle, malibonke igama lenkosi. Iyavuselela, ibuyisa izinto ebese ilahlekile, ibuyisa ukushisa ekubandeni makuthiwa kophola uthando kwabaningi. Now kusho ukuthi maliphola ke kufanele kubuyisa umlilo. Yabo, uma into mezilishumi zilele kufanele kube khona ozovusa, kube khona spiritual awakening, kube khona ukuvuswa kwebandla, kubuye izinto ezake zakhona zaze zalotha. So i-revival bring back that life. Nakwi-praise, nakwi-prayer, emthandazweni wakho ungathandaza umthandazo ofile, uthandaza umthandazo on a revival. To revive is to bring back life. Ngoba uma sikhonza kanti ukukhonza kwethu seku-lifeless, kuyabhora, sigcina sesikhonza namadimoni. Usekhona la endlini? But i-revival bring back that vibe, you know, that passion. You see, noma kade selishonile ngungathandazile, i-revival ibuyisa izinto ebese intshontshiwe ezinye, ibuyisa amandla ebese ekwi-hibernation. Mhlawumbe ngasho njalo i-hibernation, into ekwi-hibernation isuke ingafile. I-hibernateile. There are animals ukuthi makufika ubusika njengamaselesele athule angene phansi mhlawumbe angene phansi komhlabathi, athule ngathi afile for 3 to 6 months. Kuthi makufika i-revival noma ke i-summer angisho njalo, wozo esebanga umsindo sekhala ebevele khona kodwa ehibernate. Hawu niyangizwa bazalwane, uJesu khona ugcwele isifuba kodwa kuyenzeka kube ngathi akekho khona. But i-revival yenza uJesu abonakala uhamba ukhuluma wenza, your behavior iveza uKristu njengoba enjalo. Ubevele khona uKristu. But the time comes where izinto ezibhalwe eBhayibhelini ongasazibona empilweni zibuye futhi. Ubuye babazalwane bubuye. Uthando ibandla lase-Efeso uNkulunkulu mayikhuluma nalo, alincoma bese ethi kodwa nginalento against you, uthando lokuqala.
ulilahlile. Khumbula lapho uwe khona. iBhayibheli alisho ukuthi kufanele uze udle isono ukuthi uwina nokuphola nje kothando. Ungasayenzi into awuyenza ushisekela usanda kusindiswa. Sewuhambe wajwayela walotha wajwayela wabanda. Njengebandla lase Philadelphia, lase Laodicea. Uthi mayikhuluma ngalo uthi awubandi awushisi. You see? Usivuvu. There are times la ibandla lifikelwa leso simo. Noma engayanga enkonzweni akuthi shu kuyena. Yabona? Noma ozele ebuku TV walala engathandazile akumkhathazi. Noma kunomzalwana angaxolelene naye uyayiphela nje o 6 months bengakhulumisana. So you can see ukuthi endaweni ezinjalo kuyadingeka imvuselelo nganoma khona yini. Iyadingeka imajor service. Awuhambi ngemoto nje waya soloko wayithenga 3 years ago akaziye kwi service. No. Same thing applies. Ingakho lithi iBhayibheli sikukhuthalele nokuhlangana. Hallelujah. Ngoba la ehlanganeni kunezinto ezenzakalayo siyavuseleleka. Athi uDavide kwangisizi ukuya endlini kaJehova cishe ngashelele ngasizwa ukuya endlini kaJehova. Yabona ubona makade umancika ukuthi ngiye enkonzweni yazi ngikhathele kade ngisebenza kanzima namhlanje emsebenzini kube khona ethi hey iya kugcine kuphase ethi iya. Mawufika uzwe izinto uthi ngacisho ngiyakubonga Jesu. Uyabona ukuthi kube khona ethi elento ethi angiye kanti ngibekela into zami. Malibonga igama lenkosi. So lezi insuku nje ezokuvuselelwa umsebenzi wezandla zakhe. Kule minyaka enje uNkulunkulu makavuselele umsebenzi wakhe. So I'm going to give you isikhathi esincane bese siyathandaza abazalwane. Kube lo nalothe revive me again Lord. Hallelujah. Umuntu inkosi ukuzazi. Uyawazi amakhona empilweni yakho angathi alotha. Yabona? Ifaith nayo kube ngathi ifaith vele uSathane enza ukuzogcina uzobela nefaith. Ingakho lithi iBhayibheli kazi indodana nomuntu mayibuya izokuthola yini ukukholwa. Ngoba ensuku zokugcina one of the signs abaningi bohlubuka ekukholweni. Yabona? Ukukholwa kunjengomkhumbi kuyenzeka umkhumbi okukholwa uphahlazeke ungenwe amanzi. Yabona? Uzibone na ukuthi leya faith awunayo manje awusa understand kwenzakalani ngawe. It's very important. Because it is impossible to please God without faith. And the just, the forgiven, the child of God shall live by faith. It is the lifestyle yomuntu osinisiwe ifaith. Ifaith yona victory esinqoba ngayo. The victory that overcomes the world is our faith and the God kind, because faith comes from God. Because it comes by hearing the word of God. So it means faith comes from God. But kenzeka ifaith yakho ilotha. Ifaith njengebhetri iyadinga uvuselelwe recharge. Because yona ekusiza ukuthi uphile impilo okunqoba ngoba yona ifaith iukunqoba okunqoba izwe. Uyabona? Unqoba izinto noma sekukhona into evukayo emotional ethi thukuthela unqoba kwasani. You are invincible more than faith. It is a shield. It protects you. It is victory. It overcomes the enemy and protects you from the arrows of the enemy. Usekhona bazalwane? Siphila ngayo, sinqoba ngayo, sihamba ngayo, senza ngayo. Mawufunda chapter 11, silalela ngayo ukusho kaNkulunkulu. By faith uAbela wanikela. By faith uAbraham wanikela. Isaac. If faith ikwenza ube obedient to God's commandment. Usekhona? If faith ikwenza uqula iculo lokunqoba usesimweni sasejele uSathane ethi uqedile ngawo kodwa uqule iculo lepraise. Umdumisa uNkulunkulu ngesacrifice of praise. I-sacrifice of praise is what you give to God isimo singavumi. Kodwa faith iqule yona. Awunikhona? Iqule faith. Ifaith yakwazi ukubonga into ingakayiboni. Asathi uJesu babusiwe abakholwa bengabonanga. There is a special blessing. Uthi ukholwe, uthi ingane yakho isindisiwe, ingene idakiwe.
Oh baba, akekho njengawe uthembekile. Ngibonga ukuthi ingane yami isindisiwe. Yabo ngoba awumi entweni ezibonwayo, uma kwezingabonwa. Ngoba lezi esibonwayo ziphuma kwezingabonwa. Bamba ezingabonwa zizozala ezibonwayo. Mawukholo uzobona inkazimulo, uzombona uLazarus evuka. Kodwa uqala ngokubona, uqala ngokukholwa ukuze ubone into okholwa yiyo. Obana bayizwa nje ngisho. So, lemvuselelo ke izele lokho. Imvuselelo le esilungiselela imvuselelo. Nkosi yami nisekhona. Akuza yabona imvuselelo, no devil in hell, no altar under heaven, even in the second heaven ezoba namandla kuyimisa lemvuselelo. Mawufunda chapter 11, mawufunda chapter 11, only two ingceku zikaNkulunkulu ezoreleasewa uNkulunkulu zishumayele ivangeli elizobamba umhlaba wonke. U-Antichrist uzobe sephethe sebusa, uzozama zonke indlela zokubathulisa, kodwa bengakayiqedi assignment bazoba unstoppable. Manje uNkulunkulu uthembisile what we are going to have a foretaste yalo madoda awu-2. Awu nikhona kuthiwa mabumelene nabo bokhipha umlilo, boshintsha amanzi abe igazi njengoba kwakwenzeka koMoses. Bazohluleka abantu ukumelana nabo, no-Antichrist uzohluleka ukubabulala. So umuntu ngicela ungitshelile wathi ibandla lizoyitaste lonto yalamadoda ezayo. Ingakho uJesu ethe imisebenzi engiyenzileyo ngicabanga ukuthi umuntu uJesu wayiqinisa kakhulu ebona isizukulwane sokugcina before abuye. Nikhona nonke isizukulwane lapho uJesu ezovela khona eKhazimulo njengoba uzolanda makoti ongenasici ongenambimbi. Umbimbi kusho ukuthi ibandla elinga age. Nganoma ndiyayizwa lento. Sengisho ibandla elinga age entweni zikaNkulunkulu elingagugi. Kuthi have leli bandla lalingeve lithandana sekuyihistory. Yabo kwakuthiwa hawu uNkulunkulu wayesebenza kwenzeka imanga selihistory seligugile. Uyabona umuzi ugogo athi yeka thina seyintombi. Manje uNkulunkulu akafuni ibandla libe njalo liguge libe yisalukwazi. Kanti lingumakoti kaJesu. Awu nikhona bazalwane? Buza umakhelwane unjani la ibandleni ka usugogo usugugile spiritual. Unembimbi spiritual, ukholo lwakho lunembimbi, uthando lwakho lunembimbi, sewugugile nomthandazo wakho usunembimbi. Ubuvuka phakathi nobusuku uthandaze, manje sekuyinhlanhla ukuthi uvuke uthandaze. Uyabona ukuthandaza kwakho kugugile kunembimbi. Nkosi yami. Niyangizwa bazalwane? Jesus. Ake ngibeke nje ngokusheshsha bazalwane. Sengiyaphetha. Some characteristics of the end time revival. Amen. Yeah, impawu zemvuselelo yenzuku zokugcina. Now, right? I'm going to give you just about 15 of them. Just 15 of them. Here are the 15 signs of the end time based on biblical pattern and prophetic themes. This can also serve as a strong teaching or sermon outline. These 15 signs are the outpouring of the Holy Spirit afresh in the last days. And Joel has said that. Now we are at the epic. We period ephakeme kakhulu yenzuku zokugcina. Nikhona nonke bazalwane? And that's sign number 1, the outpouring of the Holy Spirit. The move of the Holy Spirit as never before. Number 2, deep hunger for God's word. uNkulunkulu utshala hunger even after righteousness. Hunger for the word. That huge appetite for the word. People will be addicted. Hallelujah. Ezwini kaNkulunkulu. Angalala umuntu angayifundanga noma ichapter nje. Sekulula manje technology yasivumela. There's an appetite that the Holy Spirit is ministering in ourselves
To hunger for the word. To hunger for the word. Malibonge igama lenkosi. Now, then people, okay, there's going to be mass salvation of souls. Say mass salvation of souls. Yeah, we harvest time of souls. Amasim amhlophe, abantu bashayekile, abantu bafuna uNkulunkulu. Manje inyanga zithatha advantage namabandla afake athatha advantage ngenhliziyo zabantu abalambela uNkulunkulu abafuna uNkulunkulu. Ngoba thina sihamba kancane esiphethe impendulo, kuzofika abantu abarong. Yabo umuzi umuntu ethi nganginesizungu ngimfuna uNkulunkulu. Ngezwe kuthiwa kunesonto la kanti uyesontweni elirong. Abanye bathi angisafuni ukwenza lento engiyenzayo. Ubani noma ngaqhamuka isangoma noma umprofeti noma umfundisi nje sengifuna ukuphuma kulento sengizame konke. Sekufanele kusho kuwena ukuthi hey, this is the assignment that God has given me. Uma uthwele manje ke mangabe phuma nje ngendlela aphuma ngayo uzofa ngoba kuphuma mawusuthwele. Kodwa umuzwa ekhala ethi inkosi ubani ongangisiza angisayifuni lento njalo ifuna ngihlabe njalo namanje ngabulala uma wami ngalento yanginqumela iminyaka ukuthi makuphela iminyaka ebithile sekuyaphela ngami manje ubani ongangisiza ngesikhathi ukhala njengendoda yaseMacedonia kufuneka uyizwe lonto yaleso sikhalo. Baningi abantu ababizwa uNkulunkulu athi umuntu ngezwa izimvu zikhala. Bayakhala abanye bayibulala. Thina siphethe impendulo. Now inkosi yokuvuna in these days is going to raise up laborers, harvesters. They will preach the gospel with boldness and wisdom under the power and the anointing of the Holy Spirit. And God will be accompanying them, fulfilling or performing the word that they preach with signs, wonders, and miracles. You are still going to see harvest of many souls. uNkulunkulu asebenza ngeningi, usebenza ngenhliziyo ezivumayo. Some of you here, if you are willing and obedient, uNkulunkulu usebenza ngani? Uwedwa uwine 10,000 souls. Uwedwa when? Ordinary people. Yabo? If lo wesifazane wabiza iSamaria, langquzuka iSamaria, leza kuJesu ngomuntu onama hours emveni behlangane noJesu. What about you? Malibonge igama lenkosi. There's going to be intense convictions of sins. People will be in a state of saying, uNkulunkulu ongcwele anginike ukuphumula. Lento ebengiyenza ngisayithandi. Angazi bani ngamthola ngikhulume naye ukuthi bengibusy yonke leminyaka bengibusy nginento engicindezelayo nginento engiyenza noma ngasathandi kodwa moNgcwele manje anganoma uyangiconvince ukuthi this is not right. So into esoyibona insuku zokugcina sobona into eyayikhulunywa uJohn ekhuluma ngerepentance. There's going to be a wave of repentance. People cleansing themselves. Abantu bengasathokozi uma bephila esonweni. So uMoyengcwele uyena ophethe conviction ebambisene noNembeza. Uyena ozokwenza abantu bafuna ubungcwele lapho ungakhona. Bazivuma izono zabo baphenduke. Baye kuNkulunkulu ngenhliziyo ehlambulukile. Bazokufuna bazokulambela lokho. Kuzobe kwenziwa uMoyengcwele. Yilo nalo uzofuna ukuthi empilweni yakhe private abe clean la kungaboni khona ngishabazalwane. It's one of the characteristics of the end time revival. Hallelujah. So the Spirit convinced the world of sin. Right. Then there is going to be restoration of true worship. True worship. I'm not talking only about singing. It's service oyenza as umntwana uNkulunkulu to God. It's called worship. Even in giving, you worship God. So God is raising up true worshipers in these last days. True worshipers. Aba worship uNkulunkulu
ngomoya nangeqiniso, spiritually and in truth. And another characteristics of the end time revival, unity in the body of Christ. Unity in the body of Christ. It was the prayer of Jesus Christ that they may be one, abafundbakhe, as he and his Father are one. There's going to be a rise of bold preaching. People will preach the word of God with boldness, like Jesus. Ama-teachings kaJesu Christ ayimangaza abantu bethi lo muntu ufundisa njengonegunya, babezwa igunya ekufundiseni kwakhe. Authority. We are delegates of Jesus' authority. It has been transmitted to us to exercise. You don't have to feel it. You must know and exercise that God-given authority. You preach the gospel with boldness. Righteous are as bold as lion. Malibonge igama lenkosi. Emveni besifika umoya ngcwele kuthiwa bathi besakhuleka bagcwaliswa bonke umoya ngcwele bashumayela izwi ngesibindi. That's fearless, not being ashamed of the gospel, because it is the power of God. They will stand in marketplaces and proclaim the gospel of the kingdom. And many will be convinced and repent. And signs and wonders, according to what they say. uJesu wabathandazela nabazokholwa bashumayela. Uthi angithandazeli labo ngiphe bona abafundi, kodwa ngithandazela nabazokholwa uma bona beshumayela. Bathandazelwe abantu ozobashumayeza. Hey, glory to Jesus. And then another sign of the end time revival, signs and wonders. Say signs and wonders. There will be a sign. A sign is signifying something, is proving something. Uthi uJesu Kristu mabembuza ukuthi ulithatha phi igunya lokuthethelela izono, uthi ukuze nazi uthi indodana yomuntu inikwe igunya lokuthethela izono emhlabeni. Sengithi kuwe wena ogulayo, thatha uhlaka lwakho uhambe. That's a sign yokuthi uJesu unikwe igunya. And uJesu uzoziprova in these last days ukuthi he is Messiah. He is risen from the dead. He is alive and well. His name is above all other names. There is power in his death, burial, and resurrection. Abapostoli babenza imanga ngoba babeshumayela ngoJesu uvukile. So it proves that Jesus is the one that has been given authority both in heaven and on earth. Kuzoba ukuthi enze imangaliso nokuthi uJesu akafile ithuna lakhe empty. Uzoyiconfirma lonto ngama signs and wonders. Kuzophela ukuthi uJesu umlungu ngoba uzobenza into ezibonwa ngamehlo. Babuza odokotela bathi kwenzekeni? Bafike benzani labantu kuwe? Ngoba ngithi ngiyibheka lento kade ikhona ayisekho. Oh my God. Signs, wonders, and miracles will be the order of the day in these end time revivals. A miracle is something that only God can do and no one can do. And then God will be glorified. Ngithanda umthandazo lo uJesu ayifundisa abafundi. Ekugcineni uthi for thine is the kingdom. Then after that the power. And then after that the glory. So the preaching of the gospel is not in word that we preach only, but it is also in demonstration of the spirit and power. If we are claiming to be the preachers of the gospel of the kingdom, signs must follow us. Oh, Jesus. Revive thy work, O Lord. Will you not revive us again? So that, Lord, we will be joyful. Bring back that joy of salvation. Bring back that fire
Bring back that passion. Bring back that anointing. Nikhona bazalwane? Intshumayelo kaMama Hlaba engapheli enhlizweni nami. Ngesikhathi uSamson emile inwele, anointing kaNkulunkulu yayihlala einwele zika Samson. Noma amehla angaboni kodwa inwele zakhula. Futhi kwenza kahle ukuthi amehlo akhe enyama avaleke khona kuzovuleka kamoya. So babhizi bona ba celebrate abamnakile uSamson inwele ziyahluma. So uSamson is a type of the church. Ukumila kwenwele kusho irestoration yeanointing. Akade ehlephula ngayo ingonyama, eqhabula izintambo. Nikhona bazalwane? Ebulala amaFilisti awu1000 ngomhlaba wembongolo. Wayekwenza ngeanointing lokho. So kwahamba walala emathangeni kaJelali. Njengebandla eliqalela lajwayela ukulala emathangeni ezwe. Laba conform to the standards of this world. Lathanda izwe ibandla. Lathanda injabulo yalelizwe. But alizuphelele emathangeni. Inwele ziyahluma. The anointing is being restored as never before. And ngithandayo umnikazi webandla uyena who is, hallelujah, hey Nkosi, who is hands on in the restoration yebandla lakhe. Ingakho amasanga hides amaFilisti ayisejabula sekubongwa nobani uDagoni nobani futhi noDelilah for sure kwakubongwa nje ehlela phana kuthiwa nje Delilah it's for you. Siwathumile amasotsha 1000 lo Samson owashaya wonke. Kodwa wena ukwazile ngamandla kaDagoni. Bese kuleyo celebration babengazi ukuthi khona okuhlanganayo. Namanje yabona ibandla into ebukelwa phansi. And wenza uSathane futhi nokuthi abantu ababiza igama lika Jesu babe nama scandals. Kugcwele ko Facebook abefundisi belalana nama comment bethwala benza yonke into. Bethengisa endlini kaNkulunkulu. Yabo? Lidume kabi ibandla ngabanye abamoshile. Bangashishi bajabuleke lapha ngoba bebona ibandla ngathi lilapha phansi. Inwele zihluma okwangampela futhi no devil can stop them. Ziyahluma inwele zebandla. And lithi iBhayibheli zathi mazibuya inwele zika Samson wabulala abantu abangaphezulu sengisho izitha zakhe abangaphezulu kwabantu ababulala engakakhishwa amehlo. Which means ibandla insuku zokugcina le anointing mayibuya ibuya ne double portion. Ibuya nezinto ezizokwenziwa ibandla lensuku zokugcina engakaze zibonwe even ibandla lokuqala. Glory to Jesus. The glory of the latter house shall be greater than the glory of the former house. Hallelujah. Hey Nkosi yami. Another sign, holiness and separation from sin. Iyafana nale bengifunda phezulu. Holiness. He is coming for the church without spot. Without spot. Uyazi into mabe mhlawumbe ugqoka ishirt elimhlophe bese kuba nespot la. Amehlo aqonda kulesi spot. Mhlawumbe kade udla wathelwa isoup kwasala into engathi yabona ikhala kakhari noma usuthi yasula ispot asisuka lula. Kodwa uJesu is coming for the church without spot and without the wrinkles. A glorious church. Malibonge igama lenkosi. Mawufunda lapha 2 Corinthians chapter 7 lithi iBhayibheli likhuluma ukuthi we must purify, our spirit must be purified. Malibonge igama lenkosi, meaning the spirit of our mind, I should think. And then restoration of the apostolic and prophetic ministry, because these two ministries ibandla lakhele phezu kwalo. Ibandla lakhele phezu kwesekelo sabaprofeti nabapostoli. That's why manje uSathane yabona evusa abaprofeti babakhe
bagcwele umhlaba uJesu washumayela ngabo wathi bazovuka ngoba ulwa nabaprofeti abavukayo, true prophets and true apostles, ngoba bayisekelo sebandla. Malibonke igama lenkosi. We are seeing that a spiritual awakening amongst youth is one of the signs of the coming of Christ. Young people are included kule move kaNkulunkulu wensuku zokugcina. uNkulunkulu ukhulume ngayo kuJoel, wayivuselela uPetro. Uthi ensukwini zokugcina ngiyothola umoya phezu kwenyama yonke. Your sons and daughters shall prophesy. Your sons shall see visions. Bantu abasha, get ready for what God is about to do ngani. There's going to be more young people that are going to be mightily used. They will turn the world upside down. Ngevangeli. The increase in prayer in intercessions. Increase in prayer. We are seeing it has already started. Church has never prayed as he's praying. Should I say he? Because the church is the body of Christ. The church is involved, committed to prayer. Ungasali kulo syllabus. Ungasali, ibandla liyathandaza manje. Ibandla is frequenting the altar. I-altar lomthandazo liyavutha umlilo. Abazali bayathandaza, they can pray. Around the clock, that's what is happening. USatan senkingini. Because prayer is the mother of revival. If prayer is a generation for ukusebenza kaNkulunkulu, uzasebenza no prayer, no revival. Malibonke igama lenkosi. I-generate umthandazo. Njengoba kuduma itinjini ukuze kukhangela endlini. Ukuthandaza kwenza lonto. Ukuze uNkulunkulu asebenze ngamandla, kufanele kube khona abantu abazothandaza. No prayer, no revival. Malibonke igama lenkosi. So there's an increase in prayer and intercessions. There's going to be, the Bible says, it's talking about the judgment that begins in the house of God. Or you repent or you perish. You repent or you are exposed. Guess what happens? Repentance, it's a matter of must for us. And it's a must in the church for the church to be purified. Abana lolo themba ukuthi mayibonakaliswa bazofana naye. Bazihlambulula. There will be the world will rise against the church as imvuselelo inyuka. Uthi Paulos imningi iminyango engivulekele kodwa baningi ababamelene nami. So ngeke uSathane asonke izandla mayibonela imvuselelo, but he's a failure. He won't make it against the mighty move of God. Egijima ngomlilo. Malibonke igama lenkosi. So persecutions alongside the revivals. It has been prophesied. It started when the church started in the first century. Ibandla lihlukunyezwa lihlushwa. Abanye bevala ukuthi bashumayele bevungela ukuthi bashumayele kodwa bangalithinti igama lika Jesu. Up until today igama lika Jesu alifuni. Igama ungcono uthi God, not Jesus. Uyabona? So sikuleso sikhathi. There's an agency. Le mvuselelo izobe iphuthuma zonke izobe zishesha. Because the time is at hand. Jesus is coming. And he's coming very soon. So izinto azizokwenzeka ngonyawo lonwabo. Izinto ebezithatha baba bethu mhlambe 5 years zingastarta thina 5 months bese ziyenzeka. There's an acceleration kule mvuselelo ihambisana na-acceleration. Because if you look outside kwi-secular world, ubuke nakwi-spiritual world of darkness,
uSathane indlela izinto ezenzeka ngokusheshsha, ipace yokwenzeka kwezinto nasemhlabeni technologically. Hallelujah. Uyabona ukuthi izinto ebezithatha isikhathi ukuzenzeke. Ingakho kuthiwa le generation it's a microwave generation. Bafuna into esheshayo. Everything is instant. So ngeke uNkulunkulu yena ashaye ngego slow. The Bible says when the enemy comes in like a flood, the Spirit of God will raise up the standard against it. So there's going to be sizobona isimanga because knowledge is there. Besides ukuthi umuntu ayithole ngokuthi ngishumayela, knowledge is everywhere. Ungayiguglisha mawufuna ukujula into zikaNkulunkulu, there kunama links engceko nengceko zikaNkulunkulu abaphethe ivangeli leqiniso ongadla kubo. Yabo? Knowledge is there. You can equip yourself. You can grow uzidlela wena. Uyayizwa lonto? So now kubalekile ukuthi njengabantu bakaNkulunkulu si understand isikhathi esiphila kuso ukuthi asikusona isikhathi sabantu abahamba kancane. Ingakho uNkulunkulu ethi makusheshwe kubizwa besifazana abahlaniphile akasho ukuthi ahanjwa kancane. Uthi makusheshwe. So ukushesha uJesu wayazi ukuthi isikhathi sakhe sincane la emhlabeni. Iministry uNkulunkulu ayimnike yona ukuthi asinde isizwe was only within the confines of a very short space of time, which is 3.5 years. Wenza sure ukuthi kulo 3.5 years ulenza lonke icebo likaNkulunkulu ngoba isikhathi ayekade sinikiwe. Le mvuselelo le eqalayo manje ayizuthatha isikhathi esiningi. No, ngenzeka isisalelo mhlawumbe 5 years, mhlawumbe 3 years. Kube umusa nje ukuthi ube u10 years sisela. Izinto ziyashesha. Nabantu abasizwa manje bazokhula very fast. Ingakho kufanele sibalungiselele bengakafiki. Bathi beqeda nje ukusindiswa siba semanzini amaningi, sibahlalise eklasini, sibanika izinto zabo ngokusheshsha ngoba bayagijima. Benziwa isizini, sikwisizini of the end times. The end of the coming again of izigi zakhe. Akuzugcina kuyichorus ukuthi sizwe izigi. Sizozizwa ngempela izigi zakhe. Ama signs out there are telling us ukuthi yonke le nto Jesu kade ekhuluma ngayo ukuthi izokwenzeka mayisezobuya. Nathi siyayibona si generation eyibonayo lonto. So you cannot go slow. Monday yogcina se family day okwangempela. The rest of the day siyakhonza siyashumayela. The rest of the week siyakhonza siyashumayela. Akuzoba khona usuku all idling. No. Sizoba no whole night prayers. Kuyaphuthuma, kuyashesha. uJesu azange ashumayela ubusuku bonke kodwa wayithandaza ubusuku bonke. Prayer chains must be re-established. Hallelujah. Prayer chains, prayer groups ezithandaza ngomoya nangeqiniso. Will you not revive us again? Lord, revive thy work in the midst of these years. These are the years of great revival. Ungasali ngemuva. You must catch. Abantwana bakaIsrael behluleka ukubamba isikhathi sokuhanjela. Wazohamba uJesu, weza kwabakhe abakhe azange bamvuma. Yabo? Wasethi ke bonke abamkelayo ubanike igunya loba babe ngabantwana bakaNkulunkulu. Lord, revive me. Akube lona Lord, because I don't want to miss this mighty move of God before rapture. This mighty move of God won't stop until Jesus rapture his church. So by part of the team uNkulunkulu ayivusa yenzuku zokugcina uhambisa ivangeli nokwenza imisebenzi yamandla nokufika nokuthi ibandla njengoba lakhiwa nje after 2000 years uNkulunkulu uzobe senza ama finishing touches. That's what God is about to do. In fact, he has started to do. Wenza ama finishing touches kulendla iqala 2000 years ago eyakha eyibandla. Upon this rock, upon this rock, upon this foundation I will build my church. It has taken Jesus 2000 years. So isikhathi sendlalo is over. Unganaki ngisho nabantu abakuhlebayo gijima. Isikhathi sokugijima nosokuhamba kancane. Sisemncintiswaneni siyagijima ibanga esibekelwe. Simbhekile yena ungumqalisi nomphelisi okholwa kwethu ukuze singapheli amandla. Sibe nendlebe yokuzwa icilongo likhala.
kube ngathi uJesu uzobuya kusasa noma uzobuya sisalela. Sihlale ebungcweleni ngoba banalelo themba lokuthi mayibonakaliswa bazokhuphuka bafane naye bathola imizimba emisha bayahlambulula. Abalindi ukuthi umuntu aze ecela ixolo before bamxolele. Bamxolela nje ngoJesu esiphambanweni. Bonke labantu ayekade baxolela zange baxolise kuyena. Kodwa abaxolela anyhow. Because isikhatha kuso ngoba mayingaxoli efa ebitha ngeke akwazi ukuvuka ngosuku lwesithathu. Glory to Jesus. Masivume ngoba siqale ngayo uMongcwele sathi uMongcwele ozobelungisa ibandla. Yonke lento eshoyo ngale revival izobe yenza uMongcwele wena mholi walemvuselelo ensuku zokugcina. There's not a single organization esoveza umuntu ithi lemvuselelo yomhlaba wonke iqale ngami. uMongcwele is going to be like a season, a tsunami kaMongcwele hovering over the earth. Hallelujah, preparing the saints for the coming of the Lord. Will you revive me again, Lord? Assuming izinyawo, will you revive me again? Will you revive me again? Uboyela umandla kuneculo lecilo ngilithandile ukuthi usizwisela umandla abafundi abathenjiswa. Silifuze lelo bandla elaqala labusiswa. Thela umoya oyingcwele. Hallelujah, phezulu kwabantwana bakho. Siyamdinga uMongcwele egijima nomlilo, engahambi yedwa ehamba nomlilo. Siyamdinga uMongcwele ozosenza sibe munye. Hallelujah, siyamdinga uMongcwele ozosithandazisa. Siyamdinga uMongcwele ozovuselela onembeza bethu sesaba ukwenza into wrong noma singabonwa umuntu. Siyamdinga uMongcwele ozosenza sirepent easily. Ozosenza sinqobe impilo yethu yasenyameni, sinqobe siyenze inyama yethu. Hallelujah, athi uPaulos ngiyayituba lenyama yami. Glory to Jesus. Ngiyenza isiqila lithi iBhayibheli sithi capture even imicabango yethu siyicapture ukumlalela uKristu. Ngabikho nje imicabango ehamba nje, imicabango yonke ibe obedient to Christ, ibe submitted to Christ. Malibonke igama lenkosi, because that's where the temptation starts. It starts from the thoughts. Hallelujah. Mongcwele asize nokukhuluma kwethu nokucabanga kwethu makwamkeleke kuJehova edwala lethu. Hallelujah. Akubelona Lord Jesus. Hallelujah. Sibheke chapter 14 verse 12 bazalwane. Uthi enzeke na wa generation lapha ethi uJesu Christ manikholwa yimina emsebenzi engiyenzileyo noyenza nengaphezulu kwale. Hallelujah. That's part of the revival. Abantu uNkulunkulu uzobenza izinto ezinkulu ekuzobe kuqaleke kwaqala ngoPetro ukuthi hallelujah adlule ngesithunzi kuphila abantu engasabathintanga kodwa isithunzi sakhe was enough ngoba ibandla lalihlala emthandazweni limkhulekela nezingcweki zonke zithandazela iprayer kulezi insuku. Hallelujah, yama saints kuzokwehla ukuhleba kuhletshwe ingcezu kaNkulunkulu. They will be praying for the servants of God. Banike isibindi nkosiyami sokushumayela ivangeli, bashumayela ivangeli njengoba kufanele. Usiyalifakazela izwi balishumayela with signs and wonders. Ibandla lathandaza lithandazela ingceku kwaba khona imvuselelo enkulu ngesikhathi uPetro hallelujah ehamba kuphila abantu ngesithunzi sakhe kwakuyi answer of the prayers of the saints. Hallelujah. God is raising up prayer warriors. God is raising up an army. Hallelujah. It's a team. Hallelujah. Let revival will not be able to be stopped by any organization, any government, any law. Hallelujah. Cannot stop. No devil in hell can stop this mighty revival. Go be humble normally. I want to be part and parcel of the team that God is going to use. In fact, he started to use. In these last days, we are going to see wonders. We are going to see signs. We are going to see extraordinary things. uNkulunkulu ezenza ngabantu ababukeka beordinary kodwa enze ngabo extraordinary. Abantu ababukeka bebuthakathaka. Hallelujah. Ajabulisa abantu banamandla ngoba uNkulunkulu uzobe bakhethile. uNkulunkulu wakhuluma ngembokolo ngeke angakhulumi ngawe. Glory to Jesus. Wisitsha uNkulunkulu asikhethile ensukwini zokugcina. It is not haphazard. It is not by mistake ukuthi uzalwe kule generation. You have to serve your God in your generation. Ushare a legacy yokuthi umsevile uNkulunkulu. Ungazeyi actually. Ungazeyi sithobe kodwa ungazeyi. Get ready to be used by God in a mighty way. Egameni kaJesu Kristu. Hallelujah. Ake shayela uMongcwele izandla bazalwane. Hallelujah, hallelujah.
zincane lezo zandla, shayela umoya oyingcwele. Oh hallelujah, umnikazi wenkonzo, iqhawe lethu. Thank you Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Sizoye emthandazweni bazalwane. Okumnandi izinto zikaThixo zithi ziza zibe sezikhona. Siyeza isikhathi sesikhona. Hallelujah. So ke okwakho ukuthi Nkosi yami njengoba usukhulumile, I'm available. Angibe part and parcel of this great revival. And uNkulunkulu uready ukusebenza ngabantu ababukelwa phansi. Hallelujah. Abantu abadelelekile uNkulunkulu kuze approve ukuthi nguye osemsebenzini. Hallelujah. Sizothandaza abazalwane, ekuthandazeni kwethu sizavela kuThixo, sithandazele ibandla, sithandazele abangcwele bonke, izimo zonke ezimelene nebandla zichithwe ngoba imvuselelo noma iza kodwa isiqalile. Ake sithandaze sonke. Baba siyabonga egameni lika Jesu Kristu umNazaretha ongcwele, sibonga ukukhuluma kwakho Baba wethu onamandla wonke. Ware divine appointment Baba wethu ongcwele ukuthi kube nalemvuselelo Baba wethu onamandla wonke, ngenxa yokuthi Baba wethu ongcwele Nkosi yami usemsebenzini omangalisayo kulesi sikhathi esiphila kuso. Siyayibona imvuselelo kaSathane eminyango Baba wethu onamandla wonke. Ngeke uSathane abesemandleni nabakhonza uSathane Baba wethu ongcwele babesemandleni, kodwa ibandla lilale ngesisu. Baba siyabonga ukuthi ukhuluma kanje, ubizimbizo ngenxa yesikhathi, ngenxa yesizini esiphila kuso. Baba wethu onamandla wonke siyabonga ukuthi sisindiswe ngesikhathi esiright. Thixo wethu onamandla wonke, ugcobo lwakho Baba wethu onamandla wonke lungele lesi sikhathi. It's not about us, it's about you. Baba wethu onamandla wonke, usebenza ngaloyo naloyo othi Lord I'm available. Egameni lika Jesu Kristu umNazaretha ongcwele siyabonga usakhuluma. Heavenly Father, siyaluza ugcobo lwakho, siyawezwa amandla akho ngegama lika Jesu Kristu umNazaretha ongcwele. Baba siyasavela egameni lika Jesu Kristu. Siyabonga ukuthi usiphakamisela endaweni engasenhla, ngoba kulesi sikhathi angeke balunge otemtemu Baba wethu onamandla wonke, abantu abasoft, kodwa uvusa abantu abaradical against the kingdom of Satan. Baba wethu onamandla wonke, siyavuma ukuba izitsha zokusetshenziswa, siyavuma Baba wethu onamandla wonke to be aligned nento yenzayo kulesi sikhathi. Thixo wethu onamandla, umoya wobusonto siyawuqalekisa ngegama lika Jesu Kristu umNazaretha ongcwele. Baba, abantu abazosurvive kulesi sikhathi, abantu abazoba semlilweni, abantu abazoba semandleni Baba wethu ongcwele, abantu abagcwalisiwe ngamandla kamoya oyingcwele egameni lika Jesu Kristu umNazaretha ongcwele. Siyawuqalekisa umoya wokuba kwi-comfort zone, siyawuqalekisa umoya Baba wethu onamandla wonke, Nkosi yami, ukuthi sithambe kule season esiphila kuso. Baba wethu onamandla wonke, Nkosi yami, singamasosha esiphambano Baba wethu onamandla wonke. Isho njalo inhliziyo yethu
revive thy work in the midst of these days. Baba wethu namandla wonke siyasavela ngegama lika Jesu uma kukhona Thixo wethu ingcwele into ofuna ukuyenza. Use me, oh Lord, ngegama lika Jesu Kristu. Ungangincengi Thixo wethu namandla wonke, umoya kaRuth awehlele phezu kwethu.